Enye insizwa laphana ishoshovu ngaphansi kwezegcoma elisha ibabaze isenzo sikaMthandeni asenze kuKhuzani njengoba-ke ekuveze ngokusobala ukuthi yeyi uMthandeni uyakwazi ukuphuphisa into mase ephuphisa futhi uyakwazi ukuthi abusise into mangabe eseyibusisa. Lokho kulandela ukuthi-ke amavidiyo aKhuzani noma-ke izinto ezenziwa uKhuzani abantu bengayinaki kuze kuphawule yena-ke insizwa laphana ethi kwaSijula. Mlaleli wami ngiyabingelela Gobina Wobla kufunye khona lobuse njengamanje kubingelela uyena Mathile Gobs Ntombi ngiqamela amehla abanye baqamela imali wazi ngana wethu ungabe usikhulakho uqala la ngicela ukulungela press subscribe button share uphendula comment wenza sure ukuthi uyalike wenza sure ukuthi uyayilinda ivideo izophela ukuze ucommente into ekuyiyona yona ivideo yakhe ke uSijula iyalandela emva kwaleli bika. Hey, yabona ngempela makuthiwa ongapheli kuyahlola. Hey, ngifunda enye into lapha ngesimo sokuphupha kaKhuzani ukuthi yabona ngayilanda into esithwalo uthwale wenze konke kodwa yabona mase kufikela khona ukuthi suphuphile iyaphupha into isifuna ukuvuselelwa. Hayi. Ikubukanisa nabantu. Waphupha uKhuzani, waphupha. Yabona ngiyambheka manje mangibheka lamapost yalensizwa. Esihamba ikhuluma-ke manje indaba zabantu, usehamba etshela abantu ke manje ukuthi ubani imanager kaMthandeni. Hayi kuphelile ngoKhuzani manje. Yabona ngempela akasazi. Usahamba manje enza ama-podcast manje ufuna ukutshela abantu ukuthi ubani imanager kaMthandeni, kwenzakalani. Ngithi waphupha uKhuzani wengane zakwethu. Yabona-ke manje weMthandeni ngibonile ukuthi ngempela ngifunda enye into ngoMthandeni. Yabona uMthandeni uma kwakuthinta uyaduma. Yabona uMthandeni uma lokho ekuthinta igama lakho uyakudumisa. Futhi uma ekuziba uyaphupha uMthandeni uma ekuzima. Ngibheka lento eyenzakalayo. Yabona uMthandeni uzibe uKhuzani. Yabona uKhuzani waphupha. Yabona waphupha. Akasazi enzeni manje uzama konke manje ekhuluma indaba ukuze ezonakeka. Waphupha. Ngifunda enye into ngempela ukuthi uMthandeni uyakwazi ukubuyisa umuntu egemini ekudumisa. Futhi uMthandeni uma kwakuyeka uyaphupha. Yabona waphupha. Yabona ke uMthandeni le album azoyikhipha uMthandeni uma ekwakuziba Khuzani uMthandeni wangasho lutho kwena engomeni zonke. Mhlambe ekunikeze nje umphako. Uzobe nje kuphelile ngawe ngoKhuzani. Yabona kuphelile. Yabona nasengomeni kuphelile nje akusekho lutho. Waphupha. Ngifunda enye into ke manje ukuthi ngempela uMthandeni uma ekuyeka uyaphupha. Uyakuphuphisa uMthandeni uyaphuphisana nje ngokuziba kwakhe ekuziba. Ngathi uMthandeni yabona uKhuzani manje sekumuntu ukuthi mawuzokhipha ialbum leyo uzoyikhipha umnikeze umphako nje. Umnika umphako nje ebona umphako ukuthi umenzani. Umyeke nje wena ungasho lutho kuyena umzimbe nje kanje. Umnikeze nomphako nje ukuthi hayi akube umphako ozoyithintela yena lapho nalapho nje.